Wothi ngifonele kwakwethu nguxhaphaza. Ngifuna ukuxhaphaza ngithi uma ukhulelwa ngifuna ukumuza uzothini. Ngifuna ukumuza uzothini. Uzothini. Wendoda hamba kanjani? Saphila njani? Hayi siyaphila. Yebo. Hayi bo wendoda kunento engizwayo la yeqiniso ni. Ngizwa kuthi uma ukhulelwe. Ubani? Uma baba. Uma lo sizalayo. Kahle baba ukuhamba mala. Hayi bo ngizwile ngempela ngiyale ndaba ngizwe nje ekseni mangivuka. Hayi kahle. Yeah? Ayikho leyo nto kahle baba. Hayi bo. Angisazi. Cha phela ngisho ukuthi mina angithi mina ukhulelwe ngithi ngizwile. Bathi ubani baba? Angizwanga phela ukuthi kodwa nje ngizwe kuthiwa nje ukhulelwe. Ayikho leyo nto sebedlala ngami mina ngingakezwa. Ungakezwa? Angakezwa phela. Hawu. Kanti kufuneka ukuzwela kuqala ni. Hayi noma ngeke uzwe mina kuqala uyazi nje abafana gijima kuqala la ke. Hayi bo wendoda hayi mina iyangidida lento iyangithusa ngoba lo muntu uma engixoxela impela userious nje. Manje nawe njengoba ngixoxela userious. Ngiserious kanti wena uthi kuyadlalwa la. Oh. Yeah. Hayi. Wena ukhuluma ukuthatha. Hey azi mina kusazi ngizochaza ngithini ngiyasho ukuthi nami ngihletsheliwe namhlanje ekseni. Uhletshelo ba. Ho usufuna ukwazi negama ukuthi ubani? Lo muntu ekusebenza usolela ngamalani naye. Hawu akethi wasekhaya indaba yenu uyithola vele uyithola ishisa vele yena. Hayi ngiyakuzwa noma ngingezwa kahle. Hayi manje uma ngathiwa ngempela ngiyamfonela ngiyambuza uma ngizombuza kanjani ngithini? Ngithi mangathiwa ngamfonela nje manje uma ngiyambuza ngizombuza kanjani ngithini? Hey. Ngiyathi sijilele lesho mina ayikangifiki nje enkade ukuthi nganje ngokuyisho. Manje angazi ukuthi ngakuqondela ngithini. Hawu. Hey. Hayi kodwa phela mina ngisele ndaba ngisangene ufuna ukubhikisha nini enisemumva ke leyo ngane ezolama nina ngazi nokuthi leyo mina ngisalanywa mina sengalanywa kwaphela. Uba lo la yona msekwadlula. Futhi uyobhikisha ulethi ke phela. Uletho phela bhikisha. Lo lethu uzothi angangena umdapho nomdapho ethi angangena uhle hayi angisazi ke. Hayi ngoba lo serious. Ngiserious. Hayi. Athi ngifona. Ufonela bani? Yeah. Uma? Bonani? Sekubalekile. Bonani? Uthi ngimfonele wasisha ngizomfonela ngempela. Wavala ngisho ithatha uzongikhatha. Uzongikhatha noma. So. Hey, akayibambe sifuna. Hayi ke ngacabanga njalo ukuthi usuvala idatha uzuyafona uzongikhatha noma wenzeka. Ay, ufuna ukuthatha noma. Hayi mabutho. Hey, kade awufuni kanje ukulanywa.
hayi ngumdala namuhle ngumdala namuhle Awu uthi mdala ungenaphi wena? hayi buye sekhulela nezinto ey'sho hey ngifuna ukukhontroleka mina ngizwe kahle ukuba umfonele ethi ukhulela ubuzothi akasikhiphe. hayi bengizofuna ukumazi lo baba uthi yena kuyiphi lo Ezihamba simbambe ngenduku. hayi ngizophela indawo yenduku Hayi okay all right hayi ke ngidlalele. Wadlala kanje. Hey. Siyabingelela ngenza ukuthi siyacela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu enza ubulungisi cofa subscribe button le channel yethu uma ugose bengenza kwethu-ke lana-ke lensizwa-ke ibidlalisa nje umfowabo ukuthi hhayi-ke wensizwa uma ukhulelwe ucabange-ke nje uthothi uma wakho u-over 60 years uzothola lezo zindaba-ke uyamphikisa-ke. Mina-ke nawe bengathanda sihlangana kwi-comment section sizovula ukuthi wenithini ngalolu daba ungakhohlwa ukucofa subscribe button le-channel yethu danko. Sikuphathele ezishisayo hlala nomgosi kusukela Monday kuya ku-Sunday ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel yethu.